Xolani. Namhlanje ngithi angibongele uVuyokazi wakaPhosa kuwusuku lakhe lokumuliswa, ngithi aqhubeke ay'phathe kahle, aqhubeke nje abe nenhliziyo enhle, abe nento ayiyona angashintshi. Ngithi nje ahloniphe abazali bakhe kuze nje kuze kube nje sekugcineni. Ngithi usuku lakhe engathi lungahamba kahle, ngiyambongela kakhulu. Ngithanda ukubongela uVuyokazi namhlanje njengoba ekhuliswa abazali bakhe, siyambongela aqhubeke njalo ay'phathe kahle. uNkulunkulu ambusise njalo ngazo zonke iy'fiso zakhe. Ngiyabonga. Wema yelele, wema yonke into. Wema yelele, wema yonke into. Zoba zathukuza, sibawubethe sami. Mawuzuba nengathi ngiyayidela, ngicela ubambisa. Mawuzuba nengathi ngiyayidela, ngicela ubambisa. Unikwa yini imvume, ngicela ubambisa. Wema yonke into. Ungabani abababuzayo ukuthi ngidliselene. Wema yelele, wema yonke into. Umuntu nomuntu akadlise umuntu akakaphumele. Wema yelele, wema yonke into. Ngicela ungifake umuntu othithi, ngiyacela wena mafaka umuntu othithi. Yeah. Umuntu othithi, umuntu othithi. Wema yelele, wema yonke into. Ngicela ungifake umuntu othithi, ngiyacela wena mafaka umuntu othithi. Umuntu othithi, umuntu othithi. Wema yelele, wema yonke into. Wema yelele, wema yonke into. Uma nginawe dali, uma nginawe, uma nginawe dali, dali uyitapile, uyitapile inhliziyo yami. Wena uyitapile, uyitapile inhliziyo yami. Bengicele nangomunye necala. Bengicele nangomunye necala. Ngithi angimyeke mina. Thank you. Lapha Nkosi Makhosi ikhaya kaPhoso sicela Nkosi Makhosi Nkosi nabo abantwana bakho Nkosi nabantu sicela Nkosi bashonile nathi ngicela ukho wonke umsebenzi wasesenza wonke uyophela konke bashonile nathi ngegama likaJesu Kristu manje ngokwathi amen. This is Amen. Thank you. Okwamanje abasine sizashona sekuvela ithuba lokumhloma nethuba lokufaka imali. Sicela ithathe basisi ngisho incwadi. Thank you. Shaya. Ngiyabikela egameni lenkosi yethu uNyazi, amen. Ngicela ngiphe indlebe bandla, ngikhokhile ngisuka kude kabi. Ngiyacela ngiphe nje indlebe. Ngingakhuluma uma kwabendawo abasuke eduze, mina ngisuka kude kabi. Amen. La ke sigele siphume eMega City Mall. Nengubo nje uyayibona ukuthi feke feke yasemall. La kuhlala khona ubaba wakho girl. Yabona nje le ngubo nje le. Mawuya ku 25 salukwazi sami. Uyimbathe. Akuzwa. Yabona ke la sithando. Uyibuka abantu vele umuhle. Uyibuke la sithando sami uthi hayibo ubaba kanti ubaba uhlala. Uyibuke la sithando sami vele umuhle lo mgidi uyawushaya ukushaya kodwa ekamereni uyibuke. Into zakho ke lezi. Leli nje into zakho lezi sithandwa lezi nje. Uyohlala esontweni la, uyiphephethe la. Lana ke njengengane eyiphathe kahle. Engakazi incikwe indoda esifubeni. Ntombi ke sithena la uzofohloza nje uchocolate. Into zengane. Ube usucabanga nje imall la hlala khona ubaba wakho uthe ubaba. Yabona nje no career back abantu bafeke feke. Buke la sithandwa sami ufohloze. Sikunikeza ngoba umboze lento ushembathi umuntu akambozi imbozeki. Amen. Awumbozi ngambozekile uyayazi wena ke lona. Amen. Yabona ke la mawuya esontweni ungashiswa ilanga. Sicela ukuthi ushambeke nje la akuphi umkhwenyana nje hayi copy yomkhwenyana. Yebo sisi. Akuphi original. Hayi photocopy yendoda. Akuphe nje original ngale sambrela sesaba sedays. Nkosi ikubusise salukazi. Waza thula sesihamba phela ngathula manje. Thank Nkosi sibusise. Yes, come to you. Cela ukuthandaza. Baba uNkulunkulu namandla wonke, Baba Nyazilezulu, uNkulunkulu okhokho bethu, uNkulunkulu walapha ekhaya kaPhosa, siyabonga Nkosi yamakhosi, uthando lwakho nomusa wakho. Nkosi yamakhosi, besilapha-ke Nkosi yamakhosi ebhekeni, besicelile balaba abantwana ba-Austin. uNkulunkulu kaShembe, siyacela-ke uNkulunkulu kaShembe nabantwana kade besini esigcawini, ubabusise uNkulunkulu kaShembe, into zabo zibahambele kahle. Cela izibusiso zehlele phezu kwabo kanye namakhaya abo ngegama elihle loNyazi manje phakathi. Amen. Nkosi sibusise. Lo mntu omuhle ngimfuna naye. Sizomzotha. Abama, yebo malume.